omunye uvela umbone nje ukuthi ngisho esemncane wayevele nje eyiphuzele. Hawu. Kuyasinda kuyitshe. Azangidla amahloni. Yabona lento yenziwa mfowethu. Ayenziwa. Noma ngabe kuthiwa udlala. Akudlalwa kanjalo. Ngamane leyo nto leyo uyenze ejaldinkini. Ushutha umama wakho, ushutha usisi wakho. Because most of our TikToks siwenza kanjalo ngabantu esibajwayele, ngabantu esihlala nabo. Awukwazi ukuvana usukele umuntu eyindlulela ezihambela uzokhuluma lento ekhulumayo kusasa uyolidinga usizo la mhlawumbe nje asithi ke uyafika endaweni ufuna usizo uyamangala wena why ungalitholi usizo or why the delay usizo nekufanele ngabe alithola kanti umuntu ekufanele akusize inganelo yamama. That is why umkhulu wami ungikhulise athi inyawo alinayo impumulo. Yabona nje lo yenzayo ayenziwa and I don't understand ngithi mangena kuma comments akho ngithola kubantu abanye nje it's a joke ukubona but ke ngavela sikhuliswa ngendlela efanayo nasiphuma endaweni efanayo you wouldn't understand ukuthi kahle kahle abantu bahleka into enjani abahleka into enjani because at the end of the day as much as we following each other la ku TikTok we liking each other's videos but at the end of the day we need to tell each other the truth. Iqiniso nje fanele sitshelane iqiniso nje iqiniso mfethu linzima lisinda linjalo yabo lo ukwenzile umuntu onganga nawe hayi mina ngifuna ukutshela manje usungangibuyela ungithuke wenzeni but nje iqiniso lithi lo yenzile bengafanele ngabe uyenzile ukube futhi kuyangami you would apologize uloya mama because umfake ku TikTok ngokungemthetho ngokungemvumo yakhe uzokhuluma into emlulaza isithunzi sakhe and you find people commenting wadlala ngeqiniso kanjani nabangani abanjani nina kanti lifollow abantu abanjani